أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدايا فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Kuleli verse leli uAllah uyasitshela ukuthi uma ngabe inzala abantu yehla iphuma eparadise yehlela emhlabeni, uAllah wenza siphi isivumelwano nabo kanye nenzalo yabo. Uma ngikhuluma ngenzala abantu ngikhuluma ngo-Adam no-Eva, okhokho bethu u-Adam no-Eva, ukuthula kube nabo. uAllah uthi ngabatshela ukuthi yehlani manje niphume la athi niphila kamnandi khona, ngoba seniwele sonweni. Nehlele kuphi? Nehlele ezansi, nehlele emhlabeni nonke. Meaning uAdam, uEva kanye noSathane naye uyakhishwa naye, ngoba naye usenza umsangano kwayena uSathane. Usedelela umdali, nawe phuma. Fakhruju fa innaka rajim, out. Phuma, you are rejected. Wena usungozondekile wena. Subhanallah, awusathandwa wena. Kutshela bani? uSathane. So Allah uthini? Fa imma ya'tiyannakum minni, uma ngabe senilapha njengoba seniphumile senehlile, mina from kimi, mina mdali wenu ngizoletha ini? Hudan, guidance. Ngizoletha indlela engifuna ukuthi niphile ngayo. Faman tabi'a hudaya, umuntu ozolandela leyo ndlela leyo guidance leyo engizoletha, Allahu akbar, fala khawfun alayhim, lo muntu loyo akasena kusaba empilweni yakhe, wala hum yahzanun, nokukhathazeka kuphelile. Allahu akbar, nokukhathazeka it's over, kuphelile. Kodwa Allah uyaqhubeka kwenye isura uthini? Uthi waman a'rada an dhikri, kodwa loyo muntu loyo ozophambana nalento le, ozophambana nale guidance, ongeke asangikhumbula mina, ozothi mayefika kulomhlaba mina bese yangikhohlwa ukuthi mina ngumenzi wakhe. Allahu akbar. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, lo muntu lo uyophila kabuhlungu, umhlaba uyomphendukela, angeke azakuthola ukuphumula emhlabeni. Akugcini lapho. Allahu akbar. Wahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, uma ngabe ngimvusa kwabafileyo ngelanga lokwahlulelwa uyobe impumputhe, uyobe ngaboni. Allah Ta'ala save us. Allah asisave, asivikele, asiphephise. Bafowethu, kubalulekile ukuba yiMuslim, kubalulekile ukuzinikela ngokuphelele kumdali wakho, umkhonze yena yedwa, ungamenzeli abanye abalingani. Mawufuna lokho uzophila kamnandi mawenze lokho. Mawungenzanga lokho, noma ungaba namalini, uhlala ezindlini ezimabayibayi ezinjani, ngeke ukuthola ukuphumula okusalayo. Akusho mina, kusho umdali wakho. Naku ngifunda iQuran. Sengathi Allah angasiphi tawfik, asinike hidayat. Akhir dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.